Aloke ngene njalo amazwi enduduzo emndenini wakaMandla Njinji Magwaza obengumsakazi woKhozi FM. Siyanibingelela ingane zakwethu South Africa News TV ongumakhelwane noma ongumhlali wakuyamhlaba yalingana eduze kwakaMandla Njinji Magwaza. Usezwakalise ukuthi lensizwa ibingeve ilungile, ibingakushiyi ngisho noma ihlangana nawe emgwaqweni, ibikulifta. Iyakhalaza-ke iyabalisa ukuthi-ke abantu abanomusa noma abanenhliziyo ezinhle abahlali emhlabeni. Ingane zakwethu-ke zizwele. Siyacela ukuthi ucofe subscribe button le channel yethu. Danko. Bafowethu, yasivuka nendaba ezibuhlungu lana ukuthi uMandla Magwaza akasekho emhlabeni. uMandla Magwaza-ke bafowethu indoda ibiphila kakhulu le. Indoda yangasekhaya, umakhelwane nje kahle kahle. Sithi nje tutu bafowethu ehlobeni, abangani, abalaleli bomsakazo uKhozi FM, oza kwabo uKhozi FM, bese bafowethu siyakhulekisa nje umsakazo wethu uKhozi FM, sikhulekisa uKhozi FM bafowethu ngendlela nje abantu abahamba ngayo. Kodwa ayikho into esingayisho ngaphela, umuntu nomuntu nesikhathi sakhe. Kodwa bafowethu kunzima, sengathi nje bonke oza kwabo abasakazi bangaduduzeka, ihlobo, abangani, umzali, ubani bafowethu, ngoba abantu abalungile kulo mhlaba abahlali isikhathi eside. Bekuyindoda elungile le, indoda ibingakushiyi ngisho endleleni emikuboneni. So nje bafowethu kubuhlungu kakhulu okwenzakalile lesithi dudu. Zabhlungu indaba engena njengamanje eNingizimu Afrika zokudlula emhlabeni ngomsakazo uKhozi FM. uMandla ke uNjinji oKhozi FM wazi wakhula esanda kufika emsakazo nokusebenza nomsakazo uDudu Khoza. Umndeni wakaNjinji, umndeni waMagwaza, siyazizwa lezi ndaba ezibuhlungu siNingizimu Afrika sonke siyathinteka njengamanje. Adluliswa amazi ke nduduzo kubaleli boKhozi FM eNingizimu Afrika yonke. Njinji kubambela umsebenzi wakhe ubunjiniyela efika emsakazweni enjengo technical producer, waphinde wakhuphuka futhi wagcina zoba umsakazi esakazi top 20 ngelanga langesabatho kumgqibelo. Balaleli bobasakazi nabalaleli boKhozi abasebenza umndeni ihlobo, sithi bafowethu akwehlanga olungehliyo kunonke. Ayiphumule ngokuthula lensizwe yakwethu, zingena manje lezi ndaba eNingizimu Afrika. Siyaduduza kunonke. Nkosi mayinkosi mayintuduze, Nkosi eniqinise. Amen. Osukwini namhlanje kumhla ka-20 kwinyanga yokuqala uJanuary, isikhathi njengamanje 22 emzuzu ushayile ihora le-12. Emina abantu bebade sanibona ninjani ama-pulpits Njinji Manqondo. Uyazi ukuthi kunohlelo la likhulunywa khona ukuthi lingisa umsakazi. Fikile kumsakazi wami ongilingisile, ongilingisela kuyena owakwazi ukuthi ayiwinela abaqongqothe bonke. Angifuni umusho uzozishoyo yena. Sanibona nina bekunene. Sisambe safika la eMalahleni, shuno umhlaba, Khozi FM top. Subscribe to this channel.